was no earth, you were there, oh God. There was no heaven, you were there. There was no man, you were there. Kungakabi khona lutho, uNkulunkulu ongcwele wawukhona. Konke okukhona kuvunyelwe nguwe. uNkulunkulu wasezulwini egameni likaJesu. Simi lapha ebusuku, Thixo wamazulu. Siyafakaza simbona ngonjengawe. Nguwe uNkulunkulu wedwa. Abakhuluma kahle bathi umdala kade wabakhona. uNkulunkulu ongcwele bathi awaziwa wavelaphi. Kodwa iBhayibheli liveza ukuthi umoya wakho awulokhu uvunguza phezu kodwa. uNkulunkulu wasezulwini onamandla onke. Umhlaba udalile noma wakhile ngezakhe izandla. uNkulunkulu ongcwele phezulu lakho wenzile izulu nomhlaba ngobuhlakani bakho. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha emhlabeni uNkulunkulu wasezulwini wadala ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu ongcwele wenzile ilanga likhanye emini, wenza inyanga ikhanye ebusuku. uNkulunkulu ongcwele konke lokho wakwenza ngezwi lakho Baba wethu ongcwele. Kuze kubika lokho asikaze salibona ilanga likhanye ebusuku. Kuze kubika lokho uNkulunkulu asikaze sezwe inyanga ikhanye emini. Baba wethu ongcwele lisakulalela nangoku uNkulunkulu wasezulwini. Wena wedwa ongcwele nothembekile yile libakhanyisela bonke abakwaziyo nabangakwazi. Wena uNkulunkulu onethisa imvula unethisele nabangakukhonziyo. Baba wethu ongcwele nabangenzi kahle phambi kwakho uyabanethisela imvula. Bonke abatshalileyo uNkulunkulu ongcwele abakhonzayo nabangakukhonzi izitshalo zabo ziyabuna. uNkulunkulu ongcwele zikhule egameni likaJesu ngenxa yemvula oyinethisela bonke abantu. Ngakho siyafakaza akekho njengawe, akekho ongafaniswa nawe, akekho ongalinganiswa nawe alingane. Nguwe uNkulunkulu wedwa awunakulinganiswa nalutho. Izolo nguwe, namhlanje nguwe, naphakade futhi kusayoba nguwe. Yoze kube sekupheleni uyobe ukhona. Baba wethu ongcwele lithi izwi lakho, amazwi akho uNkulunkulu ongcwele ayoba khona ngisho sekushabalale konke. Wena uNkulunkulu nowethu remain ngoba uNkulunkulu ophakeme kakhulu. Siyathoba phambi kwakhe ebusuku. Siyathoba. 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 Vele thina Nkosi sinjengomhlabathi nje ongenalutho ongasizi ngalutho ngaphandle kwakho. Mawuthanda umoya wakho uyawuthatha kithi bese siphenduka isidumbu. Umhlabathi oyinyama yethu ubuyele emhlabathini ngoba silutho ngaphandle kwakho, silutho. Noma simile kungenxa yakho, noma siyaphila kungenxa yakho. Noma bengoma abantu bekuphike kodwa baphila ngenxa yakho. uNkulunkulu usikhonala, awudingi umuntu ukuze usebenze. uNkulunkulu ngamandla wedwa kuze kube phakade uwe. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ebusuku. Uthando lwakho liyamangalisa. Okhulume kahle ngalo uthela ubanzi lujulile. Ukwedlula ulwandle lukhulu silizwe imihla yonke. Angithi wena udeli nokukhonza kwethu okuncane. Uthando lwakho lusanele sonke. Sosingaboni wanikela
Jesu waseNazaretha alithi izwi lakho kubi loyo naloyo akholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Siyabonga ukusipha ukuphila okuphakade through your Son, your one and only Son, Jesus Christ. Siyabonga Nkosi uJesu wone ngenqamlezweni ngenxa yethu. Lithi izwi lakho washawa walinywa ukuze thina siphile. Siyabonga undlela hlatshwa ohlangothini. Siyabonga wafa endaweni yethu wawungenasono waphenduka isoni. Siyabonga, siyabonga. Mawuvukayo Kristu Jesu uthe kubafundi bakho wathi ngizawufike kubaba ngingicelele umduduzo njengami umoya ongcwele. Wathi ubaba ayakusehlisela yena akuyenze yakho intando kodwa uyokwenza njengalokhu ubaba ezulwini efuna. Asisodwa siyabonga qhawe namaqhawe moya ongcwele. Siyabonga sithandwa sethu awetha amehlo waboni mawungekho awetha amazwi awasebenzi mawungekho. Ibandla likho ngaphandle kwakho moya ongcwele. Siyabonga qhawe lethu, siyabonga qhawe lethu, siyabonga moya kaNkulunkulu wena wehlayo uzokubakha phakathi kwethu. Uthathu bazulu siyabonga. Where is the church? Siyabonga Baba, siyabonga sisodwa singabanqobi kungenxa yakho, sinamagama kungenxa yakho. Thank you for the gift of salvation. Noma sisindisiwa kungenxa yakho. Siyabonga, siyabonga. Sibonga ukuthi sinekhaya ezulwini kungenxa yakho. Wasithanda kuqala. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ma Undlovu, Baba Bishop, ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. There is no church without the Holy Spirit. Hallelujah. There is no worshiper without the Holy Spirit. There is no MC without the Holy Spirit. Jesus. There is no preacher without the Holy Spirit. Amen. There is no believer without the Holy Spirit. Hallelujah. Wonke umuntu ozibiza ngomzalwane uyamdinga umoya oyingcwele. Yebo. There is no keyboard player without the Holy Spirit. Hallelujah. Cela ukukusiza. Ungahlabelela kuhlabeleleke engekho umoya oyingcwele. Futhi ehle uNkulunkulu ngoba uyalihlonipha igama lakhe. Kodwa iqiniso lithi wena uphelele. Ngathandaza kuthandazeke. Mawusasengqondweni yakho umoya oyingcwele engekho wena uphelele. Hallelujah. Ibandla lishiwe nomoya ongcwele. If ukhona namhlanje umoya ongcwele awumazi ngiyacela go to your secret place. Hili ahanda shana.
isizini esikuyo iyamdinga umoya ongcwele. Umoya ongcwele uyi-requirement yalelu uhambo esikulo. Yes, Lord. Hili ahanda sha. Kuli ahamba diyekepheli ahanda sha. Uyisidingo umoya ongcwele ebandleni kaNkulunkulu ngikusho ngikumoya. Ngiyazi umdala una 15 years ekholweni mengekho umoya ongcwele awuphelele. Uye osilawulayo, uye osisebenzisayo. Ushiwe nathi. Siyamdinga uyisidingo. Ngiyancenga hambani endaweni senzokuthandaza. Liyamfuna umoya ongcwele, liyamfuna. Hambani liyamfuna. Ibandla ngeke laduka mayekhona. Isono ngeke sathandele ebandleni mayekhona. He is our leader, our comforter, the advocate, our teacher. His name is Holy Spirit. Bandlani kaNkulunkulu niyamdinga umoya ongcwele. Iliyathapha liyananamasha. Eliyahadekepelia. Zwiliyadekepelia phana. Uyana osibubulelayo siyamdinga. Tapaina, Kilili Mashadama, Kiliaha. Yamuzwe fakaza ngaphakathi kimi. Isidingo niyamdinga. Bandlani kaNkulunkulu sondelani kuye. Ilili bathaphana aliyakhaphaliata wili mashana masilia. Umoya ongcwele uyisidingo. Tapai, Ilianda Shada. Ngiyancenga Papa abantu abasha sesigidile kodwa kabe khona umoya ongcwele. Oh Jesus. Ngiqinisekisa abazalwane, ngiyaqinisekisa uyisidingo umoya ongcwele. Hallelujah. Abefundisi bami bangangifakazela uyisidingo. Yazi ngiyacabanga baba bami ukuthi izwe nje libhubha nje sikhona ibandla likude nomoya. Noma liqwashisa lizwa ngoba likude naye. Umoya ongcwele uyisidingo. Ilasha. Elia Anasha. Elia. Church of God, take your position. Ufunani ushiwe nathi. Ngeke siduke ngaphandle kwakhe.
pho manje ngiyafisa ukwenza ngokwami kodwa akavumi. Oh, Jesus. Hallelujah. Angimemezele nje. Nkosi. Hallelujah. Yebo amaphimba amahle akhona kodwa umoya oyingcwele uyadingeka. Mhlawumbe uyosipha neculo elisha. Masima sikuye simlalela. Mhlawumbe siyukuhlabelela njengabantu bonke. Masihleli sikuye. Mhlawumbe siyukuthandaza njengabantu bonke. Bakhona yena. Mhlawumbe bekho abazalwane abayolinyazwa yithi. Bakhona yena. Ukontrola ngisho ulimi lwethu. Motomoy. Motomoy. Motomotoyo. Yo. Yazi ngisho social media ungalunga ungakholwa. Manje singabamba lonto. Simlalela umoya ingcwele. Lweshiye naye ukukhuza ngisho ukuthi uyatype ubhala into engekho akukuza athi ena. Bese uyakhansela. Ngoba sitholakala abantu abasha. Siphikisana nentshumayelo zobaba bethu umoya ongcwele umekhona. Ngabe bavikelwa yithi obaba bethu. Manje inqaba umoya ingcwele sinaye. Sihamba ngeyiphiwo. Sihamba ngolwazi. Simshile. Simdumazile. Yoncenga nansi indaba. Ngazima. Elia. Kuthiwa ngizokula lapho kodwa kuthiwa ngisho njalo baba wami baphungosi. Kube bengizohlabelela iculo elisenhlizweni yami. Ngiliphiwe uyena. Bengiyothi qaphela bandla bo ungalahlekelwa iphimbo. Kithi bandla lensuku zokugcina iphimbo likamoya ongcwele.